izwe olaziyo wena ongathi ufike uthenge aphule emgaqweni ulidle? South Africa kuphela. South Africa kuphela. Yiliphi izwe olaziyo wena ongafika uhlale phansi udle ushisa nyama nabantu bakhona? South Africa kuphela. South Africa kuphela. The rest amazwe zokugula. Yiliphi izwe ongangena etoilet ugeze izandla uphuza amanzi etoilet? South Africa kuphela. Our water is clean. I drink water from the bathroom. I personally drink water from the bathroom. There is nothing wrong with this. I cannot hide that. But if I leave this country, I'll never drink water from the bathroom. Trust me. Never. Never. Unless if I'm trying to commit suicide. Then I'll do that. When it comes to gambling, it's Israeli Thailand's kahle. We make a lot of money taking from people who are poor, hoping by betting with 1 rand, 2 rand, they're going to win 10,000, 5,000. Hence, it's not going to happen. That money is lost. That money is lost. Yeah, this is Babu Dr. Boy. I guess khulumeni lana. Kunabantu engeke ngakhuluma kumavideo adlule. Ngikhuluma ukuthi ngempela mesizokwenza izinto akaqale sizibhekeni. Aqale sizibhekeni. Kunomuntu manje one AK uyifihlile ngevesi. Une 9 esemthethweni. I-AK wayithola asithi mhlawumbe ngo-12,000. I-9 wayithola ngo-18,000. That is 24,000. I-9 wayithola ngo-12. I-AK wayithola ngo-12. Mase kuzothi lokho kunye wakuthola ngo-18. Uhlanganisile u-30,000, 10,000, 10,000 or 10,000 about 3 lapho. Lo muntu loyo uno 2 room awufihlile angabe wakhile. Thenga izibhamu ngo-30,000 rand. Lo muntu sithi thina njoba kwakhe ukusuka lapha ku main road ku 15 meters ezegcekeni ku steep kanje. 15 meters esuka lapha ku main road ku gravel. Ithi qambi ngena ibishaya ngobhampa phansi. Ithi grrr. Imisi siqala ikhuphuka. Kuno gravel libalele ilanga iskater ku gravel kushunqa intuthu kodwa kusala izongena. Mhlawumbe nethi lenza njani? Lo muntu ufihle u12,000 awugqibile. Lo muntu enyongeni uphethe u18,000. Lo muntu no30,000 angawusebenzisi angakwazi futhi ukuba awusebenzise. Kodwa akanayo idriving esusa imoto lapha 15 meters iza la. Sikhuluma ngama bags awu20 kasimende. Bags awu20, ama bags awu10. 95 rand each. Bags awu10, 95 rand each. 20